Olwa! Olwa no amahle. Musukusabela nokudla wena. Wena ulalele la into engisho ukuthi abone abanifundi esikoleni. Ningalwi. Ningayishaya ezinye ingane. Ningabi nebullying. Ingane mayikushaya uhambo report uthi ngimbuza ngoplastic. Hayibo khuzani ngolo mhlola sithi fire. Ngimbuza ngoplastic. Ngegama lika ngiyamkhuza. Hayibo Now ngiyakutshela ingane safanele ifundiswe futhi nokuthi ningadla ama-drugs. Manje kukosini njani-ke esikoleni ngendaba yebhuli? Yabona ingane esikoleni uma ngabe idelela ikubhulisha hamba uyiceba kuthisha. Cebe kuthisha iphinde futhi ungapheli amandla uphinde uyicele kuthisha. Ungalo esikoleni ube ingane ezothile. Mina ngisafunda-ke mina angikazi ngize ngile esikoleni mina. Over there petition akubangani bami angikazi ngize ngile ngisho sagrupa. Umama nawe ethi ngiyayitshela ngithiwa ngizoshawa. Kuyabuza ukuthi ngizoshawa ngenzeni kuthi ngoba ngiyayitshela ngigqoka kahle. Ngizoshawela lokho umona. Esikoleni ingane mangabe ikudelela ningawadla ama-drugs ningawadli ama-drugs uyaboshwa. Ingane encane mayisafunda e-BV bantu bwantu nimise ethi hambe uyiceba kuthisha uthi thisha lengane isidla ama-drugs uyicebe ingane wakade abantwana bama ama-drugs amambi dangerous ama-drugs. Esikoleni ingalo esikoleni futhi ngizofika ezikoleni mina ngizofundisa nge-respect. Ngifundise nge-respect ngifundise nange-drama. Yabo manje kuza u-Albert Mthuli kuza uNokuzana